وزال بدنا الملعب من ولان بدنا نفوز انا زي نقول كيف الملعب نجي وسام نعبر Commanders, come here!
你下去，工地。Ubani kwenzenjani? Kwenzakaleni? Basibophela umuntu owafaka ngo-2020 bethi yena ofake ilo i-complaint. Bathi yena ofake i-complaint ukuthi asiboshwe umuntu owafaka ngo-2020. How come? Namabantu bakusodala. Ngoba nina ngabe nigadi ukuthi kungenzeki iphithiphithi edrobheni bama abantu bapikethe bagoduke 10 minutes, 15 minutes. Why? What is difficult about that? What is difficult about that? Babhizi, ba-prepare warrant of arrest for mina. One, ngisemsebenzini bangisuse emsebenzini kwindaba. Two, ngila kubantu because bangixoshe emsebenzini kwindaba. Ngize kubantu njengamanje. Abantu abangena emakhaya abakhishwa yibona endaweni zokuhlala nama landlords. Umuntu wesifazane ngimuntu wesifazane phansi. Umuntu wesifazane encane ingane nanzi umama omhlophe ekhanda. Oyimpunga just because she's in a uniform. Ngale kwale uniform there's a human being. Ngale kwale uniform kunengane nomzali. Unayo umzali sisi? Unayo umzali ukuthi ungaginqa umama omdala kanje yaphansi? Ngoba bekutshela ukuthi yenza lokho. Where are your seniors uma ukuthi ngithathe ama orders from board? Do you understand ukuthi laba bantu banelungelo lokupicket balala emgwaqeni nezingane ezincane? Hayi khala phela manje wembamba intambo lisizobhekana nawe wedwa. Lisizobhekana nawe wedwa ungavuma ukuthwala isikhanda uthatha ama orders angekho emthethweni. Lo sisi lo ungongoma nangu naye uze wathi uma wengane obelethe ingane le akanangane yena masimbuza ingane encane kangaka elele emgwaqeni. Washo ngesikhulu isibindi ngoba bayintambo bamaphoyisa bona. Bagqoka i-uniform yabandlululo. Bagqoka i-uniform yamabhunu. Ema-ojele babo benza lokho. They detain people for days. Babasuse police station abadle imali yokuthi ku-service those police stations. Siya volunteer ke so cleaner. So that they don't create ama-enemies abanye abantu. Umuntu odetainwe ngeqala unlawful athathwa yova
uvalelwe ejele eWestville for 7 days kuthiwa verify i-address. Should ama state resources akhonela ukwenzani? Who's benefiting ngosqueeze abantu eWestville? Who's benefiting from there? Abaclean ngisho idogisi lezi abakuzona. How many days were you arrested? How many days were you arrested? About 7 months. 7 months ngiboshelwe into engekho. Ngiboshelwe umuntu ogqoke i-uniform, othunywe umuntu ongayifakile i-uniform onemali. Yes. Umuntu one-uniform uzobopha umuntu ofaka i-uniform, uthunywe umuntu ongayifakile i-uniform oyitho. Bathathe Mzani. Batshela ukuthi uyayazi iWestville wena ntombazana. Usazophindela ingane ye-social esilisa nelesifazane elibuye e-Uganda naseTanzania le. Yi-social ingane leli beneficiary ye-social. Elisebenza ama-beneficiary engabe ngicabanga ukuthi umbombayi wama-social lawo. Njoba benitshela ukuthi maseyibhekana ngenzeni lunge because they respect the civilians. Umthetho oqashwe ngaba kufundisile ukuthi civilian uyayihlonipha. Kuyilungelo labo abakwenzayo. Why are you doing what you are doing? Ngifunde awazi ubungeke uphusha umuntu omdala kanje umginqe phansi wazi. Uyawazi umthetho. Uyawazi umthetho. Uyawazi umsebenzi wakho. As I'm posting you now, uzosifunda isifundo njengalombatha. The attitude izokufundisa isifundo so that uzofunda umsebenzi wakho. We are making example nga one by one. Mina nguwena bengizokwehlela ngezansi bengomana ngicela ukhishwa la kule ndawo because awufundisekile. Before ufake i-uniform, wingane yomfazi wena. Lo mfazi omginqe phansi uyacabanga ukuthi ulele emgwaqeni because of ukuba i-victim yama-floods. Ngaphandle kokuba i-victim yama-floods, wayi-victim ye-corruption. The very same flat abafaka kona avuza iyo yonke into. Wena uhlele emqashweni because you don't afford a thing. Wena uzokwazi ukukhaphela umuntu omnyama usugqoka i-uniform siyasebenza. The very same people ekufana ngabe silola amalungelo abo. You can't afford a thing. Yet you are working as an essential worker. Usebenzela ukuzosebenza mandate yomuntu ocindezela umuntu omnyama. imali ivela phesheya bathiwa noma sebafakile imali ukuthi sisizakale namanje kasizakale Sakhishela imali ulotho wakhipha imali sefelisha wathi masiphuma sothola ipensi namanje sikazithoye lokho bafikile abaphesheya namba la ICC namba bonke abaphesheya bebezoba khona waza mfowethu viva ama-blood victims viva ama-blood victims viva siyabasabana hayi asibasabi siyabafuna basabana hayi asibasabi siyabafuna nomunye umama oyiphoyisa kulaba phoyisa ezivimbayo athi yena akazele akanangane thina izingane zethu ayikhona ukufunda ngendlela kuthiwa manje ziyanqanyula amabhasi akhona ukusizakala shayela abazali la kududula abazali bethu bane-VP kududula abazali bethu iphoyisa lesifazane into emnyama iyaphendukelana kuthunywa abantu abamnyama ngoba bayazi ukuthi sizilwane siyaphendukelana umbatho kokuqala bekufanele ama-seniors akhe athumele omunye umuntu because ngine case mina ekufanele ngabe ngine-protection order against wena after threatening me izolo and threatening my son utshela amaphoyisa eze kubuza ukuthi ubani yena lo mfana okhuluma emva kwami uma ikhumbuza ukuthi ephoyini wamhlukumeza kanjani efike nabameli bezokhipha amasosha wena Mbatha waqeda wamthreatenisha that day ungamazi nokumazi wacabanga ukuthi uboshwe nabantu ababoshwayo after police station yakho sesikhulumile naye yathi amasosha asiphumeni ayikho into esiyiboshele
ngathi asikwazi ukuphuma because wena wagqoba amasosha lapha eCity Hall uPro wamgqoba ngethayi lelikhulu elingaka walirola phe kwabo wambulala akaze ifamily they are witnesses. Last time abantu bekhona bonke bebekhona nami baze bakubuza amaphoyisa ngesikhathi ugibela phezulu uthi abashona ukuthi batheni konje izolo ngifuna ukuphotha amagama akhe exact uthele gibela phezulu the order akayikhipha nase Elwin Court uthi bathi abesifazana banika ama-shotgun umbuzo wami ukuthi ngoba ngiyashikana nini mawufike wathafrandi wena wafika namakhamera u2 kanje wafika namakhamera u2 ayathi bayashota ngoba ukhipha i-order ayayakhisa ikhamera masenezi ukuthi bayazisana enkulu lapha sivuthama ama-paper spray. Again, the point, we did the very same thing. We had cameras, which was the reason to invest more. Kula cameras which was the reason. Over 600 of my points as a but you don't have state resources of cleaner. And now I state resources of drug dealers. Before Kulumenam, Abzo Kuluma Wena. Ama seniors azothuma omunye umuntu ngoba wena nguvundela case specific eqondene nawo get someone else ngoba umthetho mawuhlula ukungiprotector wena uma ngabe uhambisa iprotection order kumuntu usuke ngavumelekile ukuthi sidibane endaweni eyodwa mina nawe umthetho wakho loyo phekwa lokho ngibiza ngobaby wena phekwa lokho ngokusha uyabazi ukuthi umntwana ngesizulu baby ngesingisi mase ngikubuza uthi umntwana kodwa uthi hello baby kimi umuntu usefenda kwasifazana indoda kunamavidiyo that's why uGeneral Mkhwanazi ngizombuza icase yakhe noSenzo Mkhunu bila umulwa yimi iqatshana la KZN ngizombuza uGeneral Mkhwanazi because nishoota every time nikhona there's evidence yayo yonke abashane nigenze nsukeni wenza ngilithandile iphoyisa la izolo la manje kuyo yonke lemkhube benhlale niyenza belwabhekisa phansi amakhamera and unisayivile lo ayizona because specifically njengoba idrophiwe icase yakusibopha kwakho umuntu osibophile kufanele ngabe ubhala istatement ukuthi usibophelane inkantolo ifike yathola ukuthi wafa ngo2018 ummeli wakho seganga ngoba kuthi u29 million wamaflat ogogo lapha kwaza angaqedi uzeke mangithi futhi ngizothi mase ngiqedile vele ngokukhuluma bakuzofanele ujike yobiza yo seniors ngoba ngikhulume nabo ama seniors akho every time ureporter ama camera suke ku because ane evidence yonke yokuphula umthetho why would thina kuphela sikwazi ukushuthela sivezele ukuthi uphula umthetho akusiyo umthetho lokho okuphulayo ngoba wena iphoyisa afanele ngitshela ngisuke lapha mina ngisusa emsebenzini wami nethimba lakho lapha as we speak in prison prepare warrant of arrest ne charge sheet ukuze kuboshwe mina niyakhohlwa ukuthi la emaphoyiseni kunabantu engibaphethe mina amasosha athenga i-integrator afakwe emaphoyiseni afakwe emasosheni afakwa koprasa ngisigebengu engidubulana naseyibamba inkunzi kade kwamasosha aseyizigebengu ngawo the safety yamasosha ngiyiphethe the intelligence esekhuleta la kunephoyisa khona nesosha before ngiphume ngisosengazi because sinamasosha thina report enduphuti njengamanje imina ngicommanda amasosha kule program ye-traditional policing engihlanganisa no-national minister no-general wakho njengamanje this case is above you angisakwazi ukukhuluma nawe mba mina ngulindele uyabona le ncwadi eqanjelwe ngawo Senzo Mkhulu kwathi uyibhalile ukuze ku-investigate uGeneral Mkhwanazi sekuzofanele babhalele ukuthi wena u-IP Dawudile nawe personal wena baza kwenu bazothelwa amachaphazelo because vele nabo ba-participate ngoba njengoba senza i-claim 7 months after siboshwe ngahlala 21 days ewesivile ngabatshela ukuthi sebefikile abameli bami wawukhona ufakazi lokho ngikhomela wathusa ingane yami wathi kuyona sengithatha amafoni ami nathi your seniors the very corrupt CR1 ama-police station 43 from Mkhwanazi up to Verulam the dark kingpins the drug lords uyamazi lo muntu oboshwe lapha wesivile oyi-kingpin wesifazane ukuthi uboshwe nini
Uyabazi umkhizi lo general mkhona zakhe semdefend ubuwazi ukuthi mina ubusukhohliwe ukuthi mina ubungifaya wesivili ngaleso sikhathi ubusukhohliwe ukuthi ungifaya wesivili kulungile wenza kahle walinda kakhulu kusala ngibe ngiphoza hawu ungangithatha ama-order kuwena bukani We are moving voluntarily. manje uzohlehla kanjani nje umama nje obehamba ngenduku nje akaboni siyabonga solezwe bazisa abantu this is what is happening